Uthi uNational Convener we-Youth League kwi-MK uqinisa umfokacibane bekhuluma lapha eWilo. Angibothi ngiyalalela ngempela. So ngingadlali manje ngiyalalelisisa because kunamandla ukulalela. Ukhotha ubaba uNelson Mandela, ubaba upresident uNelson Mandela uthi wathi ngelilanga, if the ANC does to you what the National Party did, you have a right to do to the ANC what you did to the National Party. Kusho uqiniso umfokacibane akusho mina. Na lonto ke umfokacibane ithi uma iMK nayo yenza okufana nokwenziwe iANC kuthina, nathi futhi as South Africans siyobe sinelungelo lokwenza kwiMK okufana nesikwenzile kuANC. Kunjalo why ngisho kanje ukuthi from where I stand and ngiyajabula ukuthi ngila ngikhona ngeGround Force. Lokho kunginika ithuba lokubuka bese ngikhuluma lonke iqiniso ngendlela engilibona ngayo. Because uma sila sitshena abantu ukuthi umkhonto wesizwe yona nqole kumele sigibele ezosithatha sisekwinkululeko nakwi-justice. Kufuna sikukhulume lokho ngokweqiniso. Siyophinda futhi kubuye thina sisho uma ingaseyona lo nqola because kulula ukuthi ishintshe ngoba nayo ayinazi ingelosi inabantu. Ngihlala mina ngaphasi kweMoses Mabhida region. Ngihlala eRichmond. And ngifuna ukusho lo sinenkinga yokuthi ngaphakathi emkhondweni sinabantu abazibona bewumkhondo ongcono kunabanye. Yes. Umkhondo ume wakho umsholozi nabanye ababe ingxenye yokuwenza ube lento yiyona. Bawuvula ithi umkhondo wabantu. But lapho abanye baba bafike kuqala nabafike ngenhlanhla baziwa. Baba nale privilege yoku-appoint ababesezikhundleni. Bazibona bebakhulu kunalabo abacishe bawusebenzela umkhonto kungabonakali ngemumva. Kanti iqiniso lithi wonke umuntu unerole, wonke umuntu futhi ube nerole yokuthi umkhonto awubeke la ukhona njengamanje. Na ngifuna ukuthatha lokho ngikwenze nje example mhlambe kokwenza uyibone noma ku-add sense kule point lami. Uma kuqala into yama factions noma yama parallel structures eMoses Mabhida region bekulida uReggie Ngcobo noCebile Zuma. I-region beyilidwa ilama commander othu uReggie Ngcobo noCebile Zuma. Kwaqala into yama faction nento yama parallel structures. Asiyazi because thina from where we stand silindile siyalidwa and siyakuvuma futhi ukulideka. But ke inkinga eMoses Mabhida ziqale kakhulu kulida labantu bothu. Uma i-leadership ye-province ne-national high command ilungisa. Mina ukube bekuyimina noma ukube besike emhlabeni operfect angisoli leadership. But uma sinenkinga ngaphasi kwe-leadership yabongani Shelembe noqiniso Cibane, into umuntu omdala kufanele yenze kufana idisbande lo leadership. Ikakhulukazi uma kuvela ukuthi inkinga zisuka kubona. Inkinga zikho kuma-Ground Forces. Mhlambe futhi kuzungibona ukuthi ngiyalalela. Ubaba uWillis Mchunu uMakhuze Moyizela uyishilo lo nto eWilo. Wathi inkinga zikho kuma-Ground Forces. Zikulaba aba-appointiwe ukuthi basilide. And uma labo bantu bekhomba ukuba nenkinga, akufanele umkhonto uzuzidle noma udle upoison wawo. I-leadership ayibe quick, ayibe fast uku-addressa lezo zinto ngokudisband ikhetha abanye abantu ngoba aswela ama-leaders emkhondweni. Uma usasifikela nensila yalo qhamuka khona, akufanele sibe apologetic ukusho ukuthi lokho akukona. Uma kulida uCebile Zuma noReggie Ngcobo, and angikusho ngokuthatha iside. Angikusho ngokuthatha iside. Labantu ngiyamazi uReggie Ngcobo because wangasekhaya. uCebile Zuma ngimazi. Mina futhi ngikhonela ukulidwa. Akunandaba nokuthi uma seyibekiwe leadership
sikhona thina ukuzorala behind lo leadership ebekiwe. So asithathi masayidi. But into engifisa ngabe yenzekile ukuthi uma sinenkinga ngaphasi kwalobo buholi bekufanele lobo buholi budisband. But into eyenzekile sibone uReggie Ngcobe appointelo okukhulu kunalokho. Njengamanje uDeputy Organizer weprovince ucebile wasuspend for whatever reason, because ezinye zezinto eziyama accusations azihlangene nalento engishoyo. But iqiniso lithi kube nenkinga eMoses Mabhida ngenxa yokuthi kunama factions nama parallel structures ngaphasi kobuholi balabantu bo2. Now uma iprovince noma ileadership engenhla iphakamisa omunye umuntu kulabantu okusho ukuthi ithi ikakhulukazi lo muntu uma esazoba neinfluence kwiregion okulabo akade behamba ngakulelo side angazi ukuthi lona liphe kade liyiparallel, but ke sizobona kuqhama kakhulu into zabo sakuthi cishe uyena kade correct kumina nje njenganomuntu an ordinary member yomkhonto wesizwe. Uma kususpend ucebile kupromote uReggie Ngcobo kumina ukuthi kushuthi uReggie Ngcobo be right kumina isho lonto. Now ke angisho ukuthi ngithini anginalutho against anyone kulama leaders, but ngifuna ukukuvezela ukuthi ngokwe perspective yami from where I stand ithi lonto okay shuthi ucebile ngenze ethi uyena kade namaphutha ikona ebekweceleni, and then uReggie ngenze ethi uyena kade right kuyona yonke lento ekade ibhizi. Into ebhlungu ukuthi lento sinayi sense yokuthi iyaqhubeka. Yes, lento yama factions eMoses Mabhida angisho ngoba ngikwazi ukubona izinto leadership ebonayo, but mina njengane Grand Force nginayi feeling yokuthi ayiphelile lonto, and kuyobe iphutha le leadership uma ngampela ingaphelile, because kuzozivelela. Ayikho into ebulala iorganization njengama factions, because umkhonto kufanele ube odwa. Nginayo lento yokubona ukuthi kukhona abanye abazibona bewumkhonto ongcono kunabanye, and lo nto izoba bhlungu because izogqugquzela lama factions ekade bekhona engicamathi kungenzeka ukuthi ileadership ihlulekile ukuyiaddressa ngendlela ecorrect lonto, and izolimaza thina ke siuthanda genuinely umkhonto uma ingezuzinika isikhathi leadership sokuthi diagnose kahle hle inkinga before iact. Ayikho into engiphatha kamnje ukuthi inkinga eziyovela kusuka manje kuyoba yinkinga ezenziwe ukuthi leya nkinga esisuka ngalesikhathi sale leadership ihlulekile leadership ukuthi iaddress ngendlela ecorrect, bese lo nto yaphinda yasizalile ezinye inkinga. Yabo? Asihalaliseleke uwa38 uwatibani lapha, but ke sibonile ukuthi ama results aphinda ahamba ngendlela esifisa ngaso umkhonto. Sibonge futhi kubantu ukuthi banalo ithemba kumkhonto wesizwe. Namanje sisakuphinda sisakusho ukuthi ayikho enye inhlangano esiyibonayo at this present time, at this present moment esayiyona nqole kuyiyona yona izosithatha isise kwi-freedom nakwi-justice yomuntu omnyama ngaphandle komkhonto wesizwe. But ke siyafuna ukuthi zifinyelele lezi zinto kwi-leadership ukuthi ingavumeli sibe nenkinga eziningi ngenxa yokuthi i-apologetic noma i-too lenient kwabanye abantu bese ishaya ikuzwele kwabanye abantu, because lokho kobe kuqhubha izinto zokuthi kube khona abazozibona bewumkhonto ongcono kunabanye, and kuyawalimaza ama-ground forces. Asikusho ngoba kusuka emoyeni, sisho ngoba sihlala nama-ground forces nathi siyiwona nathi, so siyakwazi ukufila uma kune push esitholayo. Thina ke sizokusho njengoba kunjalo, because phela sifunela ukuthi emkhondweni ngaphandle ukuthi siufuna uhlala uclean uyithuluzi labantu lokulanda freedom phela. Peace.